Awu mbukeli, sikwethulela isigqoko ngokuqoka ukuthi zithi zini kangaki iy'nhlelo ey'khona ekuseni, kodwa wena nje uvele ukhethe ukubukela uhlelo iEkhaya Jikelele. Ziyakwitiza-ke ezinye iy'nhlelo ekuseni, kodwa thina sixoxa nawe ngolimi lwakho lwebele, ulimi oluzwa kangcono. Mbukeli, akuve kubuhlungu ukubona umuntu ogqoke i-uniform yomsebenzi eyindaweni eyingafanele, ikakhulukazi-ke lezo zokucima ukoma. Uthola umuntu, inkosi, ameselele emcimbini ne-uniform lapha kubhalwe negama lakhe ukuthi ubani futhi wenzani. Nkosi yami, akudlalwa, mbukeli, ngomsebenzi. Iningi labantu likhala ubusuku nemini lifuna umsebenzi. Akumele-ke uma ngabe-ke sesibe nenhlanhla yokuthi thina sawuthola, ebese-ke siyawubhubhudla. Umsebenzi uyahlonishwa, Kholosa. Bukeli, ngoku singena kwiyure yethu yesithathu neyokugqibela yenkqubo, nalawo ke esiza kuthi usibamba sekusele nje imizuzu embalwa ngaphambi kokuba uwe mkhusane. Angazange azinikeli ke, ayazi ukuba sifana ncakasana nelanga, ngoba ukuyoshonela kwethu nanamhlanje akuthethi ukuba asiza kuphinde sivele ngomso. Ukanti ke xa sijonga sibuyela kuvimba wethu, naku ongathi ukulindele. Inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni iza kuwisa isigwebo ngale ntsasa kwityala likajaji uJohn Hlophe. Sakuba nalo ke nodliwanondlebe lwe-fitness kunye nophononongo lwencwadi. Ndimlo ke uKholosa Kalubisi, uMadlongothi, uMaziphu, uMamshukuma, uMazondwa ngezakhe izinto. Masijonge, mbukeli, eziphala phambili kule yure. Namhlanje onke amehlo azobe ethe nje kungqongqoshe wezemali kuleli zwe u-Enoch Godongwana njengoba ezokwethula isabelo mali eKapa ntambama. Kwezemidlalo, abalandeli bebezalise isikhululo seenqwelomoya i-OR Tambo beyokwamkela uSivenathi the Special One Nontshinga emva kokufumana intshinga yehlabathi kudidi lwe-light flyweight phantsi ke kwe-IBF eMexico. Ungqongqoshe wezemali kuleli zwe u-Enoch Godongwana uzokwethula isabelo mali namhlanje. Ubonakala unzima, usinda futhi umthwalo osemahlombe kangqongqoshe uGodongwana njengoba kulindeleke ukuthi aqhamuke namasu aphusile kanye nezisombululo zey'ngqinamba ey'bhekene nezwe. Phakathi kwey'sombululo kulindeleke ukuthi aqhamuke nazo ubhekana nenkinga yohlelo lokucisheka ngugesi oseluwuguqise ngamadolo amabhizinisi amaningi kanye nomnotho, ukungaqashwa kwabantu, ubugebengu obudla lubi kuleli zwe kanye nokusimamisa umnotho wezwe ngezinye zezinto okubhekwe ngabomvu ukuthi ayithinte ungqongqoshe wezemali. Angeke lisale ngaphandle udaba lwemali eyisibonelelo esinikwa abantu bakuleli zwe abangasebenzi, nokuyimali engama-350 amarandi. Le nkulumo-ke, mbukeli, izokwethulwa ngehora lesibili ntambama ehholo ledolobha iKapa. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa usehlonze usuku lwangoLwesithathu mhla zingama-29 kuNhlaba njengosuku lokhetho likazwelonke lika-2024. Lesi simemezelo usenze ngokulandela umthethosisekelo waseNingizimu Afrika. Umengameli Ramaphosa uthi ubonisane nekhomishana eyimele eyengamele ukhetho kuleli IEC ngaphambi kokuhlonza usuku lokhetho. Phezu kwalokhu, umengameli uthi uhlanganise amakhanda nabo bonke-ke ondunankulu bey'fundazwe abayisishagalolunye kanye naye i-IEC uqinisekisa ukuthi konke kumi ngomumo ukusingatha lolu khetho. Lolu khetho lukazwelonke luqondane nonyaka lapho iNingizimu Afrika ihlanganisa khona iminyaka engama-30 yazuza inkululeko, izwe labuswa ngenqubo yentando yabantu. We welcome the announcements because it creates certainty for us, it creates certainty for those who want to participate as contestants, be they on party list or as independents. But also the president announced the date following consultation with the commission because that is a statutory requirement. And at that point, the president ought to have satisfied himself that we are indeed ready to deliver the election, and hence the announcement that 29 May will be the date on which men and women will go out to the voting station to exercise their choice. The president has announced the date. He has not yet formalized that by way of proclamation. So between today and the date on which he proclaims, which we anticipate will be on Friday the 23rd, those persons who are still unregistered still have an opportunity to do so online or update their details or do so during working hours at our offices. Inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni iza kuwisa isigwebo ngale ntsasa kwityala likaJaji uJohn Hlophe. UHlophe kunye noNkola Motata bafunyenwe benetyala ongaziphathi kakuhle ikomishoni yeejaji nephakamise ukuba basuswe esikhundleni. UHlophe ucela inkundla ukuba ingavumeli ipalamente ukuba ivotele ukubekwa kwakhe ityala. Ume ngelithi kufuneka anikwe ilungelo lokuzithethelela kwisigqibo sokungaziphathi kakuhle. Bacela eyigidi nezishagalombili abantu abangasebenzi kuleli esigameni sesine sonyaka. Abantu balahlekelwe imisebenzi ngesikhathi lapho bekulindeleke khona ukuthi baqashwe ngobuningi. Lenyuke lafikelela kwi-7.9 yezigidi inani labantu ababedinga umsebenzi kwikota yesine yonyaka ophelileyo. Amacandelo ekulahleke imisebenzi kuwo leloluntu neenkonzo zentlalo, elokwakha, elezolimo nelorhwebo. ICosatu ithi ziyadanisa ezi nkcukacha kwaye kungalindeleka ukuba imeko ibe maxongo nangakumbi ngenxa yokusilela kweziseko zophuhliso, ucimicimi wombane nemeko engumngeni yoqoqosho phakathi kwezinto. Normally there's a bit of a pickup because of the tourism, holidays and so forth. So the fact that unemployment is increased by 0.2%, that's depressing. But to be honest with you, we actually feel to be much worse, given the levels of the chaos, the crisis we're experiencing in Transnet. Ibikhe yadaleka imisebenzi iikota ezisibhozo zilandelelana, nto leyo eyayithetha ukuba ngabantu abayi-16.7 yezigidi abaqeshwayo isithuba seminyaka emibini ilandelelana. This is the first time in 2 years that we see a decrease in the number of employed persons. The number of employed persons have been rising over the last 2 years. In terms of the unemployed, we see an increase by 46,000 people. I think what also needs to be emphasized with these numbers specifically is that despite the quarterly decline in the fourth quarter of last year, it was mild, first of all. Around 22,000 jobs were lost in the fourth quarter. But if we just look at the momentum, the economy has managed to create jobs over the past eight consecutive quarters. Ulutsha iselolona luzizigculelo zentswela-ngqesho njengoko intswela-msebenzi kulutsha inyuke yafikelela ku-4.7 yezigidi, nto leyo ithetha ukuba amathuba okufumana umsebenzi kubantu abatsha amfiliba. Ukuba ayisonjululwa ngokukhawuleza ingxaki yombane kweli, iza kuqhubeka ukuba nemiphumela emibi kumashishini axhomekeke ku-Eskom ukuze asebenze. Esi silumkiso ke sikhutshwe ngoosomashishini baKwaZulu-Natal. Icandelo lezoshishino belifakana imilomo nomphathiswa wombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa eThekwini. Osomabhizinisi abaqhamuka emikhakheni eyehlukene bebehlangene lapha ukuzothola incazelo ngokuthi sinjani isimo sikagesi kuleli zwe. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela Kgosientsho Ramokgopa wethule umsebenzi owenziwa umnyango wakhe wokuzama ukuxazulula le nkinga yokucima konga kukagesi. Osomabhizinisi nabo bazwakalise imibono yabo ngale nkinga. Besingathi uhulumeni bonke osomabhizinisi abancane abamnyama abahlukunyezwa yilo shedding kwamabhizinisi abo akabanikeze ama-generator, kuba khona ama-incentives. Kumele ukuthi bese sifile ina le documentation le, uhulumeni wenza ukuthi kube lula le documentation ukuthi siyifile ne-licensing yakhona siyithole kalula, kungabi ukuthi kumele sidlule kuma-department amaningi. Ungqongqoshe uRamokgopa uqinisekise osomabhizinisi ukuthi uyaqhubeka umsebenzi wokuzama ke ukwengeza amandla kagesi kuleli zwe. Zintathu izikhungo eziphehla ke ugesi ekulindeleke ukuba zisebenze ngasekupheleni kwalonyaka. Kuzona kubalwa iKoeberg Unit 2 enamandla alinganiselwa ku-980 megawatts. URamokgopa akazange ke asho ukuthi le nkinga kagesi izokuphela nini. If you can get an additional 4,000 megawatts, and I've been able to illustrate where 2,500 of it will come from, and we are confident that on the demand side we can claw back that 1,500, then we are closer to the resolution of this question. Ungqongqoshe uRamokgopa uthi ke umnyango wakhe usebenzisana nomasipala abangakwazi ukuzikhiqizela ke amandla kagesi ngokwabo ukuze kwehliswe ke umthwalo osemahlombe enkampanini iEskom. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini. Siziqwela siziqongqotha ngolo hlobo ke ingongoma beziphala phambili namhlanje. Masiqhubeke sibhatala amatyala, qiniseka ugungqisa bukele ekhaya jikelele. Siphinde-ke sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Sike sakubikela-ke udaba oluthi uMengameli uCyril Ramaphosa umemezele umhla zingama-29 kuNhlaba nonyaka njengosuku lokusingatha ukhetho likazwelonke. Njengamanje-ke sixhumana nephini lenhloko yekhomishana eyimele eyengamele ukhetho kuleli, uMawethu Mosery. Baba Mosery, sikubingelele sikwamukele lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Angibonge ukuthi nisimeme ukuthi sibe khona la kunina, sikwazi ukuxoxisana naye. Yebo. Umengameli usalimemezele-ke usuku lokhetho. Ngabe yini esingayilindela okusuka manje kuya phambili malungana nje-ke ney'ndaba zokuvota njengoba selibekiwe usuku? Kuningi ekufuneka sikulindele ukusuka manje kuya lapha. Siqale nje ngokuthi sikwamukele ukuthi sibe nalo usuku. Siyikhomishini ke sesisebenzela phezu kwezinsuku ezithile ukuyofika kulola suku lokuvota. Esicabangayo-ke ukuthi nezakhamuzi zaseNingizimu Afrika okuyizona ekufuneka ziyokhetha ziyakuthokozela ukuthi zibe nalo lolu suku, ney'nhlelo-ke zey'mpilo zethu ngokuhlukahlukana zizokwazi ukuthi zilibeke endaweni lolu suku. Ngokokwethu siyikhomishini silindele okokuqala ukuthi umengameli alikhiphe ngokusemthethweni lolu suku-ke, alifake kwi-gazette kahulumeni. Baphinde futhi nondunankulu bey'funda benze okufanayo malunga nokhetho lwey'shayamthetho lwey'funda. So nabo-ke kufuneka bakhiphe kumagazethe ey'funda. Ngalolo suku-ke abakhipha ngalo kumagazethe kuyavala ukubhalisela ukuvota, okusho ukuthi njengoba besithembisa ukuthi cishe ngoLwesihlanu bokwazi ukukhipha lamagazethi, sifuna ukuthi-ke kwizakhamizi zalapha eNingizimu Afrika ezingakabhalisi noma ezingakashintshi amakheli, banalezi iy'nsuku ey'ntathu kusukela namhlanje ukuya ngoLwesihlanu ntambama ukuthi balungise lokho. Emva kwalokho-ke engicabanga ukuthi ngoMgqibelo noma ngeSonto, thina siyikhomishani siyobe sesikhipha igazethe esiyibiza ngokuthi i-timetable, kusho ukuthi uhlelo olusithatha luyosibeka kumhla ka-29 May. Sesiyochaza ukuthi ikhishwa nini i-voters roll esemthethweni. Khona lapho kuyoba khona usuku olubekwayo, kube khona usuku elibekwayo esithi-ke abafuna ukungenela ukhetho-ke babe ngamaphathi noma babe ngama-independent, ngosuku oluthile fanele babe sebeyifakile imfanelo ne-deposit yakhona. Emva kwalokho-ke sobe sesikhuluma ngokuthi abafuna ukufaka iy'celo zokuvota okuyi-special kakhulu, laba abafuna ukuvota bevota besemakhaya, kuyithina commission esiyakubona sibhekile ukuthi balekelelwe bafakwe isicelo kusenethuba, bese sikhipha-ke nosuku lokuvota lalaba abavota ngokwe-special ngoba bengekho la ekhaya eSouth Africa, bekwamanye amazwe. Nabo-ke bazoba nosuku lwabo oluyi-special lokuthi bavote. Konke-ke lokho siyokuxosha kwi-timetable. Engabe-ke kukhona yini-ke okuzoba umehluko ngendlela okuvotwa ngayo kulonyaka okufanele ukuthi kwaziwe izakhamuzi? Ngiyazi ukuthi-ke hey, maningi-ke amaqembu ezombusazwe asekhona manje. Ngiyacabanga nje ukuthi nje i-ballot paper iyobe iyinde kakhulu. Kunjalo, sinamaqembu ezombusazwe noma iy'nhlangano zezombusazwe ezibhalise nje ukusukela ngo-21 ukuza manje. Sezihlangene nalezi ebezivele zikhona, seziyofika ku-400 manje. Kube kukhona ebezivele zikhona kodwa zibhalise komasipala eziwu-200. Lokho-ke kusinika cishe amaqembu ako-600. Esilindeleke ukuthi ngokwe-deposit le efunekayo neminye imininingwane efunekayo ukuthi ungenele ukhetho, bayokwazi ukuthi bahlungeke ngempela abazoba kwi-ballot paper. Kodwa uma ukuthatha nje ukubuka ukuthi baningi ababhalisa amaqembu manje ngo-21 ukuza manje, cishe wonke lawo maqembu abalelwa ko-70 kuya ko-80 azofuna ukulingenela ukhetho. Kanti ngaphambilini ngo-2019 sasinamaqembu awu-48 ayingenela ukhetho, so uma kungaphinde kungene amanye awu-80, sesiya ko-120, singakakhulumi ngama-independent, nawo futhi azokwandisa kuleso sibalo, okusho ukuthi i-ballot paper yethu okwamanje sethukile kakhulu siyi-commission ukuthi kazi iyoba ngakanani, iyoba yinde kangakanani, iyobe inabantu abangakanani noma amaqembu amangaki angenela ukhetho. Lokho-ke ngicabanga ukuthi siyokuthola maphakathi nenyanga kaMashi ngokohlelo esicabanga ukuthi lizoba khona kwi-timetable. Ngokocwaningo lwenu, uma ngabe nibheka nje ukuthi abantu bazimisele kangakanani ukuvota, engabe isibalo sabantu abayimisele ukuvota siyagculisa uma ngabe nenza ucwaningo lwenu? Siyagculisa, noma besikhuluma ukuthi ngokokubalwa kwabantu okwenziwe ngo-2022, silindele abantu abalapha ko-40 million abakulungele ukuthi bangavota. Okwamanje sino-27 million, okusho ukuthi bakhona abantu ababalelwa ku-12 million abangakabhalisi, esifisa ukubakhuthaza-ke kulezi iy'nsuku ey'ntathu ukuthi baphuthume impela. Into ebanga ukuthi sigculiseke-ke ngalo 27.6 manje esinawo, 0.6 million esinawo manje, ingoba siyaqala ukufikelela ku-27 million. Lokhu saqala sakha i-voters roll ukusukela ngo-1998, siyakha kabusha ngokomthetho omusha nomthetho sisekelo ohlukile. Sayakha le voters roll, iyaqala inabantu abawu-18 million below, inyuka-ke kancane, iyaqala ukuthi ifike ku-27 million, so lokho kuyasenelisa. Okwesibili, ngaleya minyaka ye-COVID, isibalo sabantu bebekwi-voters roll sehla kakhulu, saze sayofikelela ngaphansi kuka 26 million, bese silapha ko 25.4, okusho ukuthi ukunyuka size sizofika ku 27.6, sinabantu ababalelwa ku 2.4 million abathe bafika ukusukela siqale umkhankaso wokubhalisela ukuvota ebebengekho kwi-voters roll. Lokho-ke kuyakhuthaza kakhulu. Umsebenzi kwe-IEC ufaka phakathi ukufundisa umphakathi ngobumqoka bokuvota. Ngaphambilini i-IEC, ngiyazi ukuthi iveze ukuthi ukukhangisa noma ukufundisa lapha kuthelevishini ngokuvota kuye kutheleke iy'thelo ezinhle. Engabe iziphi ezinye iy'ndlela eniyisebenzisayo ukufundisa nje abavoti, futhi ziyimpumelelo yini lezo y'ndlela? Sicabanga ukuthi ziyimpumelelo iy'ndlela esisebenza ngayo, kodwa sibuye sisho nokuthi akwenele ukuthi kube ikhomishana yodwa efundisayo, kuyafuneka ney'nhlaka zemphakathi, noma zingasebenzi ngokhetho nepolitiki, zikukhuthaze ukuthi izakhamuzi zaseNingizimu Afrika zibambe iqhaza kwezepolitiki. So kungaba amabhizinisi, kungaba iy'mboni ey'hlukahlukene, zonke kufuneka zikhuthaze ukuthi abantu babambe iqhaza okhethweni, kube sey'koleni nasey'ndaweni zemfundo ephakeme. Zonke lezo y'ndawo fanele njalo kuhlale kukhona ukukhuthazeka. Ngokwey'nhlelo zethu-ke, khona esizenza emphakathini, la singena khona emphakathini. Uma sikhuluma ngey'ndawo esesizihambele, ezinye sesize saziphinda kabili nakathathu, ziyedlula le ko-140,000 iy'ndawo esesiy'hambile sifundisa ngako ukuvota. Okwesibili, sibese singena kakhulu kuma-radio, la besingena sihlale emsakazweni, siphendule imibuzo, sixoxe ngezinto ezintsha ey'fikile. Kumabonakude-ke isikhathi asisiningi njalo, kodwa nakhona masilitholile ithuba lokuyohlala sifundise, siyakwenza lokho, sifundise. Esikulindele-ke ukuthi sibambisene nabo abamathelevishini nama-radio nakwezinye iy'ndawo la kukhangiswa khona, so-ke sonke sithathe iqhaza ekutheni sifundise ngalamaphepha amathathu kulolu khetho ngoba yaqala, siphinde futhi. Nale ballot paper ke sesidlule ekuxoxeni ngayo manje, ukuthi mayisikhona siyiveze, nikwazi ukufundisa ngayo nabantu bakwazi. Uma ngabe inama-page amaningi, inamakhasi amaningi, abantu basheshe bakubone lokho, kungabi yinto abayoyibona ngoba sebefika esikhungweni sokuvota. So yinhlelo-ke lezi esinazo nezifiso esinazo zokuthi siqhubeke sibambisane nani emsakazweni, sikwazi ukusakaza ulwazi ngosuku lokuvota lolu oluzayo. Baba Mosery, ukhetho-ke kulonyaka luqondene nesikhathi lapho iNingizimu Afrika izobe igubha khona iminyaka engamashumi 30 yazuza inkululeko. Engabe-ke uma ngabe siqhathanisa nje no-1994 kuze kube manje malungana nokuvota, yini esiguqukile yabangcono ngendlela okusingathwa ngayo-ke ukhetho? Hey, kuningi kakhulu, ngobala nje okumbalwa. Sikubhekile ke nokuthi masigubha leminyaka engamashumi 30 edemocracy, kufuneka sikhuthale kakhulu njengezakhamuzi zaseNingizimu Afrika, siqinisekise kakhulu ukuthi akubanga yiphutha ukuthi sibe nedemocracy, sikwazi ukuzikhethela uhulumeni ngalendlela esikhetha ngayo. Esesikushintshileke okuningi, ngo-94 sasingenayo i-voters roll. Mpela mpela nje wawuvele ufike nalo mazisi noma ngabe imuphi onawo, ungene esikhungweni uvote. So okokuqala ke lokho sekushintshile ukuthi hayibo, sekudingeka ukuthi ube kwi-voters roll. Okwesibili, umazisi osusebenza manje ilo uyi-smart card, ile ncwadi encane ehlaza, kube yilo wesikhashana owuthola ka-Home Affairs. Akusafani no-94 la kwakukhona ama-passport, ama-travel document, so kwakukhona inhlobonhlobo yomazisi ngaleso sikhathi eyayisetshenziswa. Okwesithathu sekushintshile, izikhungo ezazibekiwe ngo-94 zazilokhu ziqhubeka zandiswa, zishintsha, ukhetho seluqhubeka, futhi isikakhulu ey'ndaweni ey'fana neKwaZulu Natali la ukhetho lwavuleleka ey'ndaweni ey'ningi, sekusele iy'nsuku eziwu-6 nje kuvotwe. So lokho kwenza ukuthi kube ney'khungo ey'ningi ezingazeki noma ezimiswe ngabantu abangenalo igunya lokuthi bazimise. So konke lokho sekushintshile. Iy'khungo ukuthi kufika isikhathi sokubhalisela ukuvota, sesiyazazi zonke, sezizibhalile ngokusemthethweni, futhi sizophinde sizikhiphe ngokusemthethweni kulamasonto 2 azayo, ukuze wonke umuntu eSouth Africa azi ukuthi iy'khungo zikuphi. So ushintsho liningi esilo siqhubeka silwenza ukuze ukhetho lwamukeleke umphumela walo, futhi kungabi khona imibuzo mase sikhipha imiphumela, kube imiphumela nje ithi ewu, kuhambe kahle, kwenzeke lokhu vele okufanelekile ngokusemthethweni. Sibonga kakhulu-ke Baba uMosery ngesikhathi sakho lapha ekhaya jikelele, sikufisela usuku oluhle. Ngibonga kakhulu nami ithuba, siyabonga kakhulu. Siyabonga. Lowo-ke mbukeli bekuyiphini lenhloko ye-IEC uMawethu Mosery, obesichazela kabanzi ngemalungana nokulungela kwale khomishana ukusingatha ukhetho likazwelonke oluzoba mhla zingama-29, njengoba phela umengameli ememezele, umengameli uCyril Ramaphosa. Kanti-ke sike sekuzo lezo ezimayelana nosuku oselimenyezelwe lokuvotwa, sekuyisikhathi sokuthi-ke sibheke-ke ezingondaba mlonyeni laphayana ku-X. Siyazi ukuthi-ke sinama-hashtag amabili, enye-ke yayo-ke ama-hashtag ethu namhlanje yilo usuku lelo limemezwele, u#29May. Kanjalo-ke ukhona futhi-ke no#EdwinSodi. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele, xa sijonga ke phaa ku-#29 May, abemi boMzantsi Afrika baza kuvota kunyulo lukazwelonke nolwephondo ngolwesithathu umhla ke wama-29 kuCanzibe, 29 May. Njengoba ke besesibikile ke mbukela ukuthi lolu suku lokhetho lumenyezelwe umengameli ke uCyril Ramaphosa izolo kusihlwa. Ukusuka nje ke manje kuya phambili, lindele ukuthi usuku lokhetho lushicilelwe ke ngokusemthethweni. Uma lolu suku selishicilelwe ke, kuzobe ke. Kuyavalwa ukubhalisela ke ukuvota, njengoba eshilo ke nobaba uMawethu Mosery, oyinhloko ke, oyiphini lenhloko lapha ne-IEC, esichazela nje kabanzi ngey'nhlelo kasebenazo kusukela manje, ukuthi hhayi, njengoba nje ke usuku selize lwaphuma kanjena-ke, impela hhayi, sekuqhubekela phambili ke, sebesebenzela phezu kwesikhathi esithizeni. Ake sizwe ukuthi-ke abantu baphefumule bathini lapha ku-X mayelana no#29 May. UPule M uthi, "Still not sure which party to vote for on the 29th of May, but what I know is that the ANC only lose the elections on social media." UPule M uthi yena cha, yena akakabi naso isiqiniseko, akakazi ukuthi kahle hle makufika lolu suku lweyi-29 kuMay uzovotelani. Uthi kodwa into ayaziyo nje yena ukuthi nje awu, i-ANC iyeke iluze-ke ukhetho, kodwa laphaya nje ku-social media. Uhlomlile naye usisho into yobana they should close all taverns, pubs and clubs on the 28th of May so the youth is fresh and ready to go and vote on the 29th of May. #2024 is our 1994. Uyatsho usiya into yobana funeke bavale mba iindawo zentselo nee-clubs ngomhla we-28 kaMeyi, ngaphambi nje kosuku lovota, ukulungiselela kaloku into yobana abantu abatsha babe fresh, babe ready, bakwazi into yobana bayovota nge-29 kaMeyi. Chuncebe, sijonge mbukeli othe waphefumla, uphefumlo esithini? USandra Boyce uthi, "29th of May will be an interesting election. I don't doubt ANC will win the elections, but it may be the first time that the ANC is faced with the possibility below the 50%. Are we going to end up with premiers or deputy from other parties because of coalition, like what we saw Johannesburg mayor?" USandra ke nake uyasho ukuthi cha, lolu khetho luzoba nje olu interesting kakhulu, njengoba phela uthi cha, uya umanqika nqika ngokuthi i-ANC kungenzeka ukuthi nje iwine nje, iyiwinele. Uyabona ukuthi izothola ngaphansi kuka 50%, nokuzokwenza ukuthi ke bese ke kuba nama coalitions. So uyasho ukuthi ke sizogcina sesiba ke no premier no deputy abaphuma ke kwamanye ke amaphathi ngenxa yohulumeni ke bokubambisana. Uphawuleke noSean lapha ku X Makholi. Paulile Ushone Hlomle City, "We are voting on the 29th of May. If you continue voting for that political party, don't come here crying about unemployment, crime and load shedding." Uyatsho ke uShone into yobana thina siyavota nge-29 kaMeyi. Uma ngaba wena uzawuqhubeke uvote for elaa qela lezopolitiko, ungake uze apha uzolila usithi yeyi, intswelangqesho, ubundlobongela nocimicimi wombane. Kanti-ke uma ngabe siqhubekela phambili mbukeli, sibheka-ke i-hashtag yethu yesibili namhlanje lapha ekhaya jikelele, khona laphayana ku-X, ithi-ke #EdwinSodi. Isithabathaba somuzi-ke oseMorningside sikasomabhizinisi oseyinkingeni u-Edwin Sodi sesothengiswa ngesamba segidi engama-75. Umdayisi-ke wezakhiwo uLin Petzer weLin Estates ufakeke lo muzi endalini ngesonto eledlule. Iningi lempahla kaSodi zidayisiwe-ke endalini mbukeli ngoMgqibelo, kubalwa khona-ke iy'moto zakhe, izindlu kanye nenkampani yakhe. Uyawukhumbula ke mbukeli ukuba sesiyisisihlandlo sesibini oku kusenzeka. Icandelo le-National Prosecuting Authority lathimba ke izinto zalo somashishini ngaye unyaka ka-2020, kuquka ezingama-23, impahla yendlu yakhe nenkampani yakhe iBlackhead Consulting. Bathulanga ke phaa ku-x.com, bathe bakanti bayaphefumla. USupervillian uthi, "Will believe it when I see him in cuffs walking down the steps to go out on Orange. This cat is well connected and well protected. A billionaire, if not close, has assets all over the show in different names. Phunyuka bemphethe." Uyatsho ke uSupervillian sisho into yobana hayi, mna ndizawunguThomas, ndizayikholelwa yonke le nto xa ndimbona ethwe xhakamfu ii-cuffs, ehamba phaa enxibe iimpahla ezi-orenji. Uthi lo mntu lona ubonakala ngathi u-connected kakuhle kakuhle, kwaye ingathi nezinga lokhuseleko lungqongqo. Uyatsho into yobana le ingathi yi-billionaire, uba kasondelanga into yokubana abe yi-billionaire. Uthi une-assets kuyo yonke indawo, ngapha unamagama ahlukileyo. Uthi ngathi lo mntu lo kuphunyuka bemphethe. Chuncebe, sijonge the waphefumla ubhale esithini. Your fave nurse uthi, "Closer to election and they're going to make it look like they're actually doing something regarding corruption. LOL, eyes wide open ne." Uyour fave ke yena ke hayi, akanaso isiqiniseko, uthi nje ingoba sekusondelwe okhethweni sebenza ngazi ukuthi kukhona abakwenzayo mayelana nenkohlakalo, bese ke sebenzisa uLOL ochaza ukuthi ke hayi, uhleka ngamehlo awavule onke. Siqala ngaye uBaleti. Baleti uthi, "Some clown somewhere would probably call this dude black excellence, targeted blacks, etc. We would like to see men of Edwin Sodi's caliber completely removed from our society forever. This is black shame." Uyatsho uBaleti into yobana heyi, omnye umntu ohlekisayo kwenye indawo angathi, "Hey, ajonga, sibona inkqubela yomntu ontsundu," aphinde futhi xa kungathi kwenzeka izinto ezinje athi, "Ha-a, jonga, sebejongiwe abantu abamnyama, bathagethiwe." Uthi ke, "Ndiyarhalela ukubona," okanye uthi, "Siyarhalela ukubona abantu abafana naye uEdwin Sodi besuswa neengcambu kwii-community zethu." Uyatsho into yobana eli lihlazo kumzi ontsundu. Siziqwela ke, mbukeli, siziqongqotha ngolo hlobo ebeziphala phambile ku-x.com. Ingathi ke ukhona nomnye, uRain, uthini? UReinhild uthi yena, "People like Edwin Sodi undergo fake investigations, then bounce back within a month. This is not his first rodeo." URain ke yena uthi ke abantu abafana naye lo somabhizinisi uEdwin Sodi baye kube nokuphenywa okungumgunyathi, ebese bebuya nje ke kungakapheli ngisho nanenyanga, kuphinde kuqhubekele phambili ngazuthi aze kwenzeke lutho. Uthi phela akusikhona okokuqala lokhu ukuthi kuthiwe uyaphenywa njalo njalo. Hayi ke mbukeli ke, sesiyisonga lakho ke besikuphathele zona ezingondaba mlonyeni laphayana ku-X. Khumbula ke mbukeli ukuthi ke ukuphawula lokhuya kungokwabantu ke abasebenzisa u-X, ngakho ke i-SABC lihaye ekhaya jikelele kanye ne-SABC angeke ke baphawula ngokukhononda kungase kuvele ngayo. Asikiqu ey'tolo, uma ngabe sibuya siyabuya. Siyazivocavoca, ungayindawo mbukeli, siyabuya ngongoku. Enkosi kakhulu mbukeli we-Ekhaya Jikelele ngokuba usahleli kunye nathi. Candelo ke lokuzilolonga limbaxa kakhulu, kuzokubona omnye esenza le, omnye esenza leya. Namhlanje ke sijonga i-body building, noluhlobo ke lokuzilolonga olugxile ngokumandla ekuphuhliseni nasekwakheni izihlunu zomzimba ngokuphakamisa ke iintsimbi kunye nokutya izinto ezithile ezincedisana nokwakheka komzimba lowo. Kuba banzi ke nge-body building ngoku sinaye uThapelo Mameja apha estudio. Thapelo, masikubulise, sikwamkele, unjani? Yaphila, njani? Siyaphila nathi. Siyafuna uqala into yobana for you into yobana ungene kwi-body building, intoni eyakhuthaza? What inspired you? Well, le nto yaqala e-high school. So ngangimfishane and ngangimncane, so like omunye umjida la bengigeleza khona, bengingena khona isikolo, so wayejima naye, so I'd be like, maybe ngingakwazi ukufana naye, bese abantu maybe bazongibona ukuthi, okay, yeah, this guy khona, yabo. Wow, so xa uthi wamfitshane, wamfitshane njani? Anditsho wangumntwana? No, I was still in, ngaqala 2018. I was still in grade 10. So basically what you're saying, you were not happy with i-height yakho, wawufuna noko kube nento equmqum. Yeah, ngangifuna ukuba mkhulu and then, yeah. Wow, and after, I mean, how long did it take you ukufumana your desired results? Well, I think it was from 2018, 19, 20, 2022, 2022. Wow. And ungathi mhlambe iye ya impacta njani ubomi bakho? And I mean, you were consistent at the time because ubufuna as results ubuzifunayo. Well, ngaqala ukuba consistent kakhulu 2021 because that's when I moved from home, ngeza e-university. So ngathola a proper equipment for gym. Yeah, and I want to get ke ngoku kumba we-nutrition, into yobana your approach uye wenza njani, because obviously if uzawuqala izinto ezifana no-body building funeke utshintshe nangendlela otya ngayo. Yeah, well, ngangifika, okay, ekhaya nje, well, I googled and then bangitshela ukuthi have to eat a lot of protein, all those things. Ngangizama ukuthi ngidle inyama kakhulu, i-chicken mostly, and then yeah, chicken and rice. Yeah. And then, I mean, what challenges, I mean, did you face kwi-journey yakho yokuba wenze yonke le nto? Because I know that omnye umuntu angaphupha, but I mean, it takes hard work and commitment. Ungathi wena zeziphi mhlambe izinto ubuqonda uba eish, kunzima, ndifuna uyeka, but let me keep going? Well, mawuqala ukujima, obviously, say first week you'll experience a lot of pains. So abantu abaningi vele they give up mabezwa lama pain. So yeah. And it takes time ukuthi ubone ama gains. So you have to be consistency. Yeah, and ndiyafuna uqonda because, I mean, noba zikhona nezinye izinto ozenzayo ecaleni, sentsho ungumfundi ngapha, i-family dynamics, ujugglisha njani to make sure that akho nto isilelayo ebomini bakho? Well, usually. Ngenza ukuthi ngijime ekuseni because ijima sesikoleni ivula ngo-7, so from 7 to 9 or 7 to 10 ngizobe ngisejimeni. Then when I come back, then sengilungisa izinto zesikolo, because mainly ngifocus kwisikolo. Siyaqonda into yobana kudla ngokutshiwo into yobana xa kuthethwa nge-mental health sijonga kakhulu amanina, ezithi emotions zethu funeke sikhalile, sifuneke kutheni, and kumakhulu becala abantu abafana nani amadoda adla ngokujongelwa emva. Ndiyafuna uqonda into yobana what impact ijim iye yabanayo in your mental health? Well, ijim, my mental health. Sentsho ukuphucula ingqondo yakho ube right emotionally, ubone ukuthi okay, I'm able into yokubana ndijongane nee-battles endihlangana nazo because of gym, because ijim ayikuncedisi kuphela ube nomzimba but also nasemqondweni wakho iba khona into oba nayo. What have you gained? Well, I've gained like ngithini, ukuthi ngingabi shy. Because since I started posting on Instagram, so azange like I didn't, ngithini, so azange like ngibe shy, yabo. Yeah, all those things. So you gained i-confidence. Yeah, i-confidence. And I want you to encourage umuntu obukeleyo oqonda uba ndiyafuna uqala. What are your words of encouragement? Well, bodybuilding, it's a good thing. Maka experience ama first pains, angawari. With 2 weeks azobe sephelile. Then it takes time ukuthi ubone progress, so kumele abe consistency and Yeah, and speaking of consistency, ndiyaqonda into yobana ukwenza ijim ezifana nezi or bodybuilding funeka ubambe intsimbi. Ndiyafuna uqonda into yobana umanage njani into ye-injuries. Well, i-Instagram yami usually mawungena uzothola like ama-bodybuilders, o-Ronnie Coleman, o-Jay Cutler, so I learn ama-tips ukuthi wenza kanjani, ujima kanjani, so ngenza What are kanjani. Those tips kaloku? Nababukeli bethu bafuna uqonda. Like proper form, let's say when doing squats, like you must have a proper form of doing squat, even i-bench press, you must make sure ukuthi like chest out and then izandla zivala kancane. Ababukeli bethu, siyaqonda into yobana ukhona umuntu ozawube uthe chuncembe usenza naye i-exercise. Yintoni abanoyilindela? Well, today we'll be doing ama push-up and then for a chest and then a tricep. Okay, alright. Enkosi kakhulu ngokuba nathi, sikunqwenelela okuhle, kodwa siyathemba into yokubana uyabadonsa wethu abantu bakwazi into yobana nabo bangene kwi-health and fitness, and nababukeli banxangile ukubona into yokubana yintoni eniza kuyenza. Lo ke mbukeli ebesithetha naye nguye uThapelo Mamejo, besikrobisela ke kuhambo lwakhe lwe-body building. Kanti ke mbukeli, nawe apho ekhaya qiniseka into yokubana umise into zakho ukwazi ubona ele gym session. Okay, so today soqala ke normal push-up, which is mainly focused on a chest. So we'll do ama reps out 10. Okay, singaqala. Let's go. Start. One, two, three, four, five, six, seven, eight, 9. And from there, we'll move from e diamond push-up, which is mainly focused on e tricep, because ngeke ube ne-chest ungabi ne-tricep, yabo. So senza i-tricep. Siva. Okay, from now on, you can only have the best physique with upper body. So we're gonna do a squat for legs. Okay. Three, two, one, go. One, two, three, four, five, six, seven. Okay, yeah, so I feel like sekuphelele konke. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi. UVusi Mabhena ungumbhali oshicilela iy'ncwadi oseklonyeliswe ngey'ndondo eziningana. Ungumlingisi aphinde abe yisikhulumi esikhuthazayo. Ungusaziwayo-ke emphakathini wangakubo eDennilton kanti usanda kwengeza nenye indondo ohlwini lwakhe-ke oluhle kakhulu lwezinto eziyimpumelelo. Usephinde waklonyeliswa ngendondo i-Best Male Author emcimbini i-The Book Behind Awards ngonyaka u-2023 obulaphaya ehholo ledolobha laseMgungundlovu KwaZulu-Natal. Kanti-ke njengamanje-ke mbukeli ulapha-ke estudio ukuze-ke sixoxisane kabanzi mayelana nencwadi yakhe-ke esanda kushicilelwa enesihloko esithi Let Tomorrow's Beginning Start Today. Vusi, asikubingelele sikwamukele la ekhaya jikelele. Ngiyanilochisa ma ngiyanilochisa ngilochise nababukeli emakhaya. Sibonge kakhulu ukuthi ke ube nathi. Yey, hayi cha, uyabona njengoba kusho ukuthi usuthole iy'ndondo impela, hayi uyabona umbukeli uyabona nasekhaya ukuthi cha angiqambi wona amanga. I-proof nansi ikhona khona lana. Siyabona laphana i-best male author oyilena osanda kuyithola ke leyana ngo-2023. Yebo. Ha wasuthola oh uthola certificate phinde uthole ne-trophy. Hayi usubhalile khona iy'ncwadi eziningi kangaka. Ukusebenza kanzima nokwazi ukuthi ufunani empilweni uma umuntu omusha. Yebo my sister. So ke but ngiyazi ukuthi namhlanje sizokhuluma ngale ncwadi ithi yona ke Let Tomorrow's Beginning Start Today. Uyabona nje ngiyabona lapha esahlukweni sokuqala ngoba ngeke ngathi uyibheka phela nami lencwadi yakho yabo. So ngiyabona lapha esahlukweni sokuqala ke uyasho ukubaluleka kokuthi umuntu ahambe indlela yakhe. Ngabe wena lwakho uhambo mhlawumbe lusupporta kanjani lo mbono osuwubona la esahlukweni sokuqala? Lusupporta ngokuthi number 1 ngiyazazi ukuthi ngifunani. Number 2 nabangani engizi-associate nabo ngenza make sure ukuthi abangani abakulo hambo lolu lwezinto engifuna ukuzi achieve siku same WhatsApp group. So nesihloko sencwadi ukuze ngibize ukuthi Let Tomorrow's Beginning Start Today, ukuthi most of abantu mabaphila kulomhlaba they live a postponing life. Uthola umuntu athi hayi into manje ngizoyiqala inyanga ephili, njengamanje ngiyeke uqeda kuqala. Umuntu athi hayi ngizoqala ngoMarch, ngoMarch athi ngizoqala April, by that time isikhathi siloko siyahamba. Mina nje Ugcina lokhu ngithi nje unga-achievanga. Ejimini ngizoya Monday, mase kufika uMonday ngithi hayi man, ey ngizoya Tuesday, mase ku Tuesday ngithi hayi angisase ngiqala kahle iviki next week Monday. You have to ukuthi uqale Nokwenza kusasa. ukuthi ke leyo nto leyo igcine ungasakwazanga ukuyenza. Ngiyazi ukuthi futhi lapha encwadini yakho uyakhuluma kakhulu mayelana nokwazi ukuthi I'm sorry. Iskill nje sokwazi ukuthi uxolise mangabe usephutheni. Abantu abaningi, kunabantu abaningi abakuthola kunzima ukuxolisa Vusi. Mhlawumbe ungathi yini isizathu salokhu nanokuthi ungabaluleka kanjani ukuthi kubaluleke kangakanani nje ukuthi ukwazi ukuzehlisa uthi yazini bengi wrong ngiyaxolisa. Engathanda ukukusho my sister ukuthi sisaphila kulomhlaba, mawumuntu mawonile noma mawoniwe, you have to ukuthi umxolele loyo muntu lo, noma yena angakezi kuwena azoxolisa, you have to ukuthi umxolele, ngoba nezwi lenkosi liyasho kithi malingashoni ilanga usathukuthele. So mxolele umuntu mangabe wonile, just humble yourself. Ayikho into ezokuzwisa ubuhlungu, akukho la uzolimala khona. Humble yourself uye kulo muntu lo umonile or kuloko kubi wena okwenzile, ukwazi ukuthethelela or ukwazi ukuxolela. Yebo. Uyabona uma usakhuluma ngokuxolela neforgiveness, ngiphinde ngize embuzweni wami olandelayo ukuthi ena abantu abaningi futhi uyazi banokublame ama parents for izinto ezenzekayo. Umuntu alokhu asola abazali ngaso sonke isikhathi, mina nginje nje nje njengoba abazali bami kunje kunje kunje. Kubaluleke kangakanani ukuthatha accountability umele izenzo zakho nezinqumo, nanokuthi uma ngabe sikhuluma sihlanganisa, sengicabanga ukuhlanganisa i-forgiveness ngiphinde ngiyihlanganise nalokhu ukusola abazali ngamaphutha, ukuthi yazi abanye abazali mhlawumbe ikakhulukazi uthola umzali ubengekho empilweni yakho isikhathi eside, kodwa futhi akalibona iphutha yena ngalokho, uma ebuya kuwe exoxisana nawe upick up nje from where you left off. Abazali abaningi nabo abakwazi ukuzehlisa baxolise ebantwaneni. So ungathini nje ubusho na ukuthi uma ubuxolela usukungenzeli yena, wenzela wena, wenza kanjani usuxolela umuntu ongaxolisile kuwe? You pray, you need to pray first, because I believe ukuthi ngaphandle kokuthi ukhuleke ubize umdali angeke nawe ukwazi ukumxolela loyo muntu loyo. Bengisakhuluma nomngane wami, ngiyayithanda le question ongibuza yona. Bengisakhuluma nomunye umfo recently, ngithi kuye mina mangiqala ukubhala incwadi ekhaya from 2008 esikolweni babiza abazali bami ukuthi uVusi ubhala ngisabhala ama essay kakhulu, bathi lo muntu is going places, but ekhaya abazali bami they were not believing in that craft that God has blessed me with. But end of the day kwabiza ukuthi mina kube yimi engibaconvinceayo ukuthi lalelani, this is my talent, mangiza la emhlabeni ngize ngivale isandla, that shows I have something to give it to the world. So ukuze sometimes abazali bakholelwe kuthina singabantu abasha, yithi ekumele sibenze babelieve ngani ngezenzo zethu noma ngemisebenzi yethu. Umzali uzobona ukuthi man umntanami this thing uyayimina, userious ngayo. So uma umuntu omusha noma ngabe mhlawumbe ukhule ngaphandle kobaba, ubaba uyeza recently ufuna ukuzama ukuthi nibuyisane or nizwane, mxolele, mxolele, because life is too short nowadays. Yes. Uma engaxolisi ke Vusi? Ngimxolele nje out of the blue, ngithi nje, "Hey baba, ngiyakuxolela lapho khona." Kona iqinisweni eliphelele, it's going to be difficult. Angeke kube lula, angeke kube lula, because uzomxolela umuntu bese uba close naye, uzuzisola ukuthi why bengimxolele, ngambuyisa empilweni yami. Yes, but angeke kube lula. So ngiyazi ukuthi ngoba kule ncwadi yakho ziningi izihloko oyikhavayo la khona, futhi nezihloko oyikhavayo about ukusebenzisa imali nokonga imali. Hey, akusitshele kabanzi. Yazi ukuthi kubuhlungu uthola ukuthi umuntu ube usomaqhuzu enemali yonke, and abantu abaningi abajwayele ukuba nemali labantu abajwayele ukushow off. Uthola ukuthi umuntu kuzwa ngaye elokishini ukuthi, hayi ke, uyabona ubrabani ke is balling. Uthola ukuthi ngenxa yokuthi akayisebenzisi imali ngendlela responsible, akasenayo imali. Uma ngasenayo imali, sekunzima ke manje ukuthi abuyele elokishini. Useyabona ukuthi i-pride yakhe, abantu agcine, abanye bagcina sebengena kwi-depression, omunye umuntu esefuna ukuyibulala, esebona ukuthi, yazini, kuphelile nje vele ngami, abantu bazongihleka elokishini. So ungathini mhlawumbe ngokubaluleka kokukwazi ukusebenzisa imali nokuyisave? Mina engingakusho ebantwini ukuthi masave. Kubaluleke kakhulu ukuthi usave so that uzoba ne-backup end of the day, noma ngabe kuthiwa imali leyo bowunayo sewuyidlile, iphelile, mara uyazi ukuthi because of uye wavula i-saving account, wasave or wasave wherever la ukhona ukusave khona. Kubalulekile ukuthi usave so that uzoba ne-backup in future, so that noma ngabe uxakeka, sowuyile lapha, bangakuhleki bathi, "I blow it, simbonile ku-I blow it, uthola amamitha uwadlile." End of the day, mase uyi-one, siyachela sonke, angithi kuye besizeleni imali, wena usavanga, zange ucabanga uku-investa ukuthi uyibeke, ucabangele i-future, ucabangele nje imanje. So it's very important to invest njengoba nonyaka usaqala nje. It's very important singabantu ukuthi sisave. Make sure with that R10, end of the day ma counter from R10 to 31 days, iba yi-something. Something, So make sure ukuthi uqala ngaleyo R10 from abantwana besikolo basebancane, bazali babafundise ukuthi, "Mntanami, save." It's very important ukuthi usave. Yeah, so Vusi, yini othemba nje ukuthi ngale ncwadi yakho, ngoba ngiyayibona icover izihloko eziningi, yini ofisa ukuthi nje umfundi wayo ayithathe from this book? Engifisa ukuthi umfundi ayithathe for this book ukuthi uzofunda okuningi. Yes, it might be happen ukuthi you're not a Christian, awukholelwa kuNkulunkulu, awukholelwa ukuthi izinto ziyenzeka, awukholelwa mhlambe or ukholelwa kubezimu bekhenu. It's very important ukuthi le ncwadi le izokukhulisa ngako konke, izokwenza nokuthi the way bobona ngakhona i-life, ubone ukuthi, no man, le ndlela bengihamba i-wrong, and it will help you to grow also spiritually. It will also help you ukuthi ukhule kukho konke okwenzayo, kuma-budget, kukho konke, kuma-relationship, kusemshadweni, i-involve everything, yes. Okay ke Vusi, ngiyabona la ncwadini yakho ephejini lokugcina khona lapha imininingwane yakho ukuthi utholakala phi, ngoba abantu phela njengoba nje ke sebesizwa sikhuluma ngale ncwadi, sebezoba ne-interest ukuthi yo, engathi ngayifunda. So bathi ungabatshela nje ababukeli ukuthi ke uma befuna le ncwadi bangayithola kanjani? Yes, iyatholakala kumina. Amanamba wami, it's 079 244 5754, 079 244 5754. I-email address yami ithi, with small letters, vusithepoet23@gmail.com. Kanti futhi ukhona lapha ku-Facebook, uVusi Mabhena the Poet, noma Vusi Author Mabhena. Ukhona ku-Twitter @VusiPoet, also. Instagram uVusi the Poet. Awu, sibonga kakhulu ke Vusi the Poet ukuthi uzosivakashela, usixoxele nje ngale ncwadi yakho latest uyibhalile. Impela ziningi ezinye, but ke besikhuluma namhlanje nge-Let Tomorrow's Beginning Starts Today. Siyabonga nje, ayisesifila motivated. Ngiyabonga, ngiyabonga nami isikhathi. Kuthiwa ungalindi makholi kuze kube kusasa, qala namhlanje. Hayi sana, sendiqalile mna today. Yo, andifuna nokubalisa. Resolution list. Yo, save kwasebeleni mntasekhaya. That was a beautiful conversation with Mamtshala. Kodwa ke ixesha lutshaba, sesifikele ekuyiqweleni siyiqongqothe namhlanje. Kodwa ke siyakubulela mbukeli ngokuba uye wavuka nathi namhlanje, sele sisonga usami nathi. Siyabuya kwakhona Mamtshali ngomso. Ngesikhathi esifanayo, 6 a.m., Ekhaya Jikelele. Thank you so much for joining us. Siyabonga, nibe nosuku oluhle, nisale kahle.